Izibongo zikaNozishada kaMaqhoboza wakwaNzuza. Umziqomelo njengesilwane, unqamula abantu amaqambi, ugebhuza izulu, ungogoza abantu nezinkomo, umahlungulu ngodweni, umalwendima kanti uyazalela, usehla ngendawana yakhe yedwana, umgwazi weziqhanenazana, unyawo lungangendlela kwabo kwasimacazana, umanqe bathi adlani ngalaphaya kwentaba na, adla abantu bakaNozishada kaMaqhoboza. Uchakide ozikhohlokhohlwana, untake eduke namahlambi, ngoba idukeni eza kwaMzilikazi, unophanda mthombo wezisele, untamo kayidinwa iziqu, njengoba bonke zibadinile, uhlanga bezuzulu emaqonqo, kwaze kwabuza undlela umntakasompisi, wathi uzawubamba yiphi-ke mfana kaMaqhoboza na? Wathi-ke nansi yami engiza kubamba kuyo. Wathi-ke kepha ngiyakhala ngibabuka nje ngiyeya, ngibone ngathi inkosi isilethela abafana, angiyiboni impe ezawungilingana, ngibona abafana bodwa.